uyise umnini mandla wonke umdali wezulu nomhlaba nakuJesu Kristu indodana yakhe ezelwe iyodwa Nkosi yethu owathathwa ngomoya oyingcwele wazalwa uMariya intombi wahlupheka phansi kaPilato wabethelwa esiphambanweni wafa wembelwa wehlela endaweni yabafileyo ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo wenyukela ezulwini uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu uyise umnini mandla wonke lapho eyakubuya khona ukwahlulela abaphilayo nabafileyo. Siyakholwa kumoya oyingcwele nakulo ibandla elingcwele nakubo budlelwano babangcwele nakukho ukuthethelelwa kwezono nakukho ukuvuka komzimba nakukho ukuphila okuphakade. Amen. Nkosi
siphe namhlanje sikwasini simihlaleni uthathele izono zethu njengoba nathi sibathathele abasonothi masingenise emalungweni usindise ezikhohlakalweni umbuso wakho nobukhosi nomngcwaliso kuze mina phakathi amen. Siyakwenza imangaliso Nkosi yokukhanya. Amandla Jehova baba phela phakathi Nkosi yamakhosi. Baba wethu namandla baba wethu uvele isebe Nkosi yethu Jesu. Siyabonga menzi wezinto zonke baba sihambise Nkosi. Phakathi uNkulunkulu oyingcwele baba. Nali bandla Nkosi sesihlelweni. Nali bandla Nkosi yamakhosi. Yena Nkosi yokukhanya.
ukuthi izwi lakho nglozi yokukhanya Nkosi yamakhosi. Cela amandla Jehova Nkosi yamakhosi.
Sibonga uNkulunkulu ukuthi nxa kuhlelwa ebese yahlela kunye nabahleli ebese ilanga namhlanje liba yimpumelelo. Ngoba uma sihlela ngaphandle kokunusa yena kubahlele nathi kuyenzeka ukuthi inhlelo zethu zingaphumeleli. Uma kwenzekile ziphumelele zingahambi kahle. Makabe ngothandekayo. But-ke esikhathini samanje ngicela singene kwi-leadership procession. Ubuholi bonke obungaphakathi buzophakama siphume siye ngaphandle kuthiwe kuneroom elingapha eceleni bese siyombatha izingubo zomthimba. Emveni kokuthi sesizimbathile izingubo zomthimba bese siyaqala-ke umsebenzi wosuku. uNkulunkulu abusise manje kwena phakathi. Amen.
Sibusiso inkosi yethu Jesu. Wena wawukhona mandulo namanje usekhona. Baba siyaqala umsebenzi wakho manje. Nabo buholi bakho uNkulunkulu wethu sebugqokile moya engcwele izingubo zomthimba. Phinda ke uNkulunkulu inkazimulo yakho yengamele indawo esizokhonza kuyo. Ingamele uNkulunkulu wethu umoya wakho uvunguze kule ndawo. Kube khona ubunye, kube khona ukuzwana. Nabazokhuluma bakhulume iqiniso njengoba linjalo. Bakhulume uNkulunkulu wethu amazwi anobuhlakani. Sicela lokhu ngegama elihle lika Jesu Kristu waseNazaretha. Manje kube phakade. Amen. Siyabonga zikhonze ezinhle zikaNkulunkulu. Ngizoleya ama-ground rules noma ama-remarks njengoba siqala sisebenza manje. Kubo bonke abazalwane abakhona endaweni esikuyo yase-Triple C, izindlu zangasese uma uphuma ngomnyango zilana nje ungena ngalo mnyango uthena left, zimbili lana yobaba kanye nendlu yomama zikhona lapha ngakhona. Okwesibili ngicela siminimize ukuphithizela, kungabi khona kakhulu ukuphithizela. Okwesibili uma-ushers uma ekhona ngiyanxusa ukuthi bangenise abazalwane noma kuholi ngendlela efanelekileyo. Uma kunesikhulumi esila ku-podium ngiyacela ukuthi bangangenisi muntu, size isikhulumi siqede, ngoba uma ningenisa isikhulumi niyayinimdisturbe ngoba nayo sezofuna uconcentrate ukuthi ubani ongenayo. Ngiyanxusa kakhulu kwi-worshiping team yethu, ukuhlabelela kwethu kube ukunandisa, kodwa sipikelele kakhulu esikhathini. Sithi sinandisa kodwa sibe sipikelela kakhulu esikhathini. Kwizikhulumi ezizoba khona ngizonxusa nabo baqikelele kakhulu esikhathini. Bethi bedeliver umlayezo kaNkulunkulu kodwa baqikelele esikhathini. Into esibhekene nayo baholi ukuthi umcimbi wethu ngesonto. And njengoba sazi sonke baholi ukuthi isonto lifishane. Sunday is very short. So senzela ukuthi siphume sonke kusemnandi futhi kusakhanya noshukela ungakaphakami kakhulu. Makabonga uthandekayo. Yilawo ma-remarks enginayo. Makabonga uthandekayo. Nakho-ke engizosebenzela phezu kwakho. Ngizosebenza ngaphansi kwencwadi kaJohane u-21 evesini ka-15, 16, 17 esithe isihloko ukuvivinywa kukaPetro. Baholi, ngiphethe uhlelo kanje ngizosebenza ngaphansi kwale ncwadi le ebheke kakhulu kumholi ozobethatha lo msebenzi noma ozoqokelwa emsebenzini kaNkulunkulu. Ifundeke kanjena. Khona sebedlile uJesu wathi kuSimon Petro, Simoni kaJona, uyangithanda kunalaba na? Wathi kuye, yebo Nkosi, uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yipha amawundlu ami. 16. Wabuye wathi kuye ngokwesibili, Simoni kaJona, uyangithanda na? Wathi kuye, yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yalusa izimvu zami. 17 16. Wathi kuye ngokwesithathu, Simoni kaJona, uyangithanda na? uPetro wadabuka ngokuba wathi kuye ngokwesithathu, uyangithanda na? Wathi kuye, Nkosi, wazi konke wena, uyazi ukuthi ngiyakuthanda. uJesu wathi kuye,
yipha izimvu zabo. Makabonga uthandikayo. Ngicela ukukhuluma nebandla eliphilayo nelimlalelayo uNkulunkulu. Amen. Lingathothobali nje ibandla kukhulunywa izwi kaNkulunkulu. Amen abo amen. Ukhombisa ukuthi ibandla liyeza. Makabonga uthandikayo. So ngizama ukuthi uma ngithi ngisebenza phezulu le ncwadi siyathola ukuthi kuzokwenziwa umsebenzi wokupha umzalwane noma umholi umsebenzi wokwenza njalo ukuhambisa uhlelo lukaNkulunkulu. So nayi umqathango noma nawo ama-ground rules azofanele ahambe ngawo ezosiza umholi webandla take ukwenza njani ukuhola ibandla. Not an opposition, but uzoba umsizi umholi webandla. Isikhulumi sami sokuqala ozochaza umsebenzi esizowenza namhlanje. President L Nkosi ebranchini yensindiso. Amen. President L Nkosi uzochaza ukuthi sizokwenzani namhlanje. enhle kakhulu bazalwane.
bathi ngizokhuluma ngalomsebenzi okhona namhlanje. Umsebenzi esiwenzayo si-House of Light ukuthi sizo-appointa ubaba wethu baphathele ukhethekile. Ngiyakubingelela nomama ngiyakubingelela ngaphansi kwale ndawo. Namhlanje umsebenzi ubhekene nobaba wethu baphathele ubhishophi wethu nomama bishophi. Namhlanje bazalwane kuzo-appointwa ubaphathele esikhundleni sobhishophi nomama wakwakhe ongakafiki ukukhona sakwenza bazalwane. Ingamangali uyezwa ukhona usambambile. Yilo msebenzi ozowenziwa kepha sicela kakhulu ngicela ukuthi kulo msebenzi sibe uNkulunkulu waphathele. Singawenzi nje ngokwethu nokwazi kwethu kepha sibe uNkulunkulu ukuthi uma sesi-appointa ubaphathele nomama wakwakhe kube uNkulunkulu othatha indawo. Usazogqotshwa ubaphathele ngiyacabanga ngokuthula. Kepha namhlanje is an appointment. Appointwa kulungiselela umsebenzi ozowenziwa khona maduza. Ngicela nami ikhatha nesikhathi. Ngiyabonga kimi nonke program director. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akusise usazobamba lo msebenzi. Amen.
Siya enkonzweni enkulu kakhulu ke manje. Siya endumisweni bazalwane ngomhlabelelo okade uhlatshelelwa manje nangempela akekho ofana noJesu. Lady Presiding Bishop Tingwenya asondele siye endumisweni bathandekayo. Egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu, ngizoqala ngibingelele ubuholi bonke obukhona phakathi kwale ndawo. Ngiyathoba kugcobo lwenu, ngiyakholelwa futhi kumsebenzi nakumlayezo uNkulunkulu awubekile ezandleni zenu noma kimi. Ngize kubuholikazi, ngiyathoba kubo bonke ubuholikazi obukhona phakathi kwale ndawo. Ngibingelele abakhokheli, omama bonke, ngibingelele abapristi, ngibingelele nekwaya yethu engcwele. Bazalwane, sisesikhathini la sesifike khona simbonga uNkulunkulu noma sivuke singazange sathole sikutholayo, kodwa manje simbongela umusa senzela wona mihla namalanga. Amen. Engasasenzelanga konke lokho okunye, kodwa simbongela ukuthi thina sicediwe futhi sisase part of icebo lakhe. Kuvuka kimi indaba eziningi ezivelayo eBhayibhelini eziveza umusa kaNkulunkulu, esindisa abantu bakhe, okusifundisa abazalwane ukuthi uNkulunkulu asimbongi ngoba kunezathu ezinhle zodwa, noma simbonge ngoba yena impilo isiphathe kahle, kodwa simbonga yize noma lokho esikucelile singakakutholi. Sibonga ukuthi yena usigcinile sisaphila. Kulo mzuzu lo wamanje ngicela ukuthi silungise imiqondo yethu, silungise nezinhliziyo zethu, sisuse konke okusiphathe kabi, simbonge nje uNkulunkulu ukuthi kusewumusa wakhe ukuthi asiqediwe. Ivesi engizolifunda namhlanje Amahubo 1:43. Uvesi 1 uthi, Jehova yizo umkhuleko wami, ubeke indlebe ekuncengeni kwami, ungiphendule ngokuthembeka kwakho nokulunga. Ngingangeni ekwahluleleni nenceku yakho, ngokuba akukho muntu okhona olungile emehlweni akho. Amen. Bazalwane, indumiso yethu yanamhlanje njengoba kuyile appointment service esinayo, ngathi uNkulunkulu nje angasipha amandla ngingeke mhlambe ngibhekise kubaholi, kodwa khona indoda eyayivele eBhayibhelini eyayiuSolomoni. Kubaholi esizobagcoba namhlanje, kwathi kukuningi angakucela okwematerial, kodwa azange azakucele konke lokho. Wathi umecela kuNkulunkulu, wathi ucela nje wisdom, ucela ukuthi amuphe ukuhlakanipha. Kubaholi esibeka lo msebenzi siubeka kubo namhlanje, ngathi bangabukela kuSolomoni bamcela uNkulunkulu. Ngiyazi-ke ubabuhadebe nomama babantu esebakuvezile lokho ukuthi banakho ukumlalela uNkulunkulu. Bazalwane, indumiso ukukholwa ukuthi uNkulunkulu icebo uyalenza yize sisasekuzo iy'nkinga esikuzo manje. Siphila ey'khathini la konke sikufisayo akwenzeki, kodwa uNkulunkulu akasicede endleleni. Ngibuka indaba yokuthi uma ngabe uPeter engazange aze akholelwe kumazwi ayekhuluma uJesu, wayengeke aze ahambe emanzini, futhi ukuhamba kwakhe emanzini akuzange kuze ku-add character kuye, kodwa kwamnikeza amandla ngokuthi wathi esebhekile noma esewazi amanzi ukuthi akukho muntu ongahamba emanzini, kodwa yena ngokulalela izwi lakaNkulunkulu wahamba emanzini. U-Elijah uma ezokhulekela imvula after sekune drought eningi,
uNkulunkulu uyawulalela umkhuleko bese wayiletha leyo mvula leyo. Ngicela ukuthi sizokhuphuka ngale hubo leli ngaphandle ukuthi ngizolizwa ku-worship team. And then bese lapho silibe sihlanza nje imimoya yethu, sihlanze nayo yonke imicabango, sithathe nje lonke udumo sinikeze uNkulunkulu njengoba limfanele. Uyinkosi yami, uyinkosi yami,
angene emandleni angazi noma i-worshiping team engathandazile kahle noma engangeni emandleni kodwa hayi asikangeni emandleni. Bengifisa abazalwane singene emandleni so that uma kuziyikhulumi zize vele umoya usuphezulu and come and deliver izwi likaNkulunkulu. Amen. Ngizobiza isikhulumi sami esikhethekile. Bathandekayo, akekho umuntu oqhuma ejeni. Biologically nje wonke umuntu uzelwe. Lokho kubize ukuthi noJesu ukuze simamkele azalwe. Angaqhamuki nje somewhere sekuhamba phela lokho. Kodwa wazalwa waba umntwana wakhula phambi kwabantu wayesenza izimangaliso. Nasemoyeni ke nokukamoya umuntu akaphume nje. Uyazalwa ngokukamoya. Abe nabazali bakamoya. Kanjalo nobaba wethu uBhungane uzelwe ngokukamoya. Ngithatha ithuba lethu ngicela uArchbishop wethu ubaba uNdlela ongubaba kamoya ubaba wethu uBhungane ezokwethula undodana wakhe emoyeni. Baba wethu Archbishop uNdlela, inkosi umusibusise. Amen. Igama likaJesu ngathi andithanda ukusho ngiyambonga uNkulunkulu wami wale ngane. Ngibonga nje uNkulunkulu ukuthi ungibakele waze wafaka kulesikhathi angisezwa lento elithahla. Alibonge igama lenkosi. Ngiyabona nje nani ukuthi akusekho lutho lapha. Amen. Kodwa ngiyakwazi ukuhamba. Amen. Manje-ke ngizobonisa ndoda ukuyiselela umntwana ethathele zokhulwe yini esekuba uphuma mina esekuba yini. Nazi ukuthi akasiyimi yena. Yimi. Lona wami wena. Uphuma. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kuzokufika lesikhathi uzokujabulisa yonke impilo le engaka. Amen. Thatha-ke ndoda nami ikhulume ngezomntwana kodwa nami ngakhulumanga into kuyiyo bese nambe niyoshona. Ikhulume le nto engizoyikhuluma kodwa niyithathe niyihlekile. Amen. Akabonga uNkulunkulu. Come on.
bazalwane niyazizwela nani Amen. kuba nje impilo ayingabo ikahle Hallelujah. especially la ekhulumeni yingakho sila ukuthi simxhase Hallelujah. azokusho kushiwo yithi kodwa akusuka kuyo akaba uNkulunkulu Hallelujah. baba wethu Hadebe sizokubongisa ukuthi uyihambile le ndlela lokuhamba sikubuka asikaze sizwe lutho olunye olushintshile ngelinye ilanga uNkulunkulu uthumela uDavide emzini kaJese ukuthi ayokhetha inkosi ayakhishwa amadodana kaJese onke abhekwa lapho khishwa ngawani ngawani kodwa ngokuthi uNkulunkulu wayengakhombile wonke wazi wafika kuleya eyifuyo eyayincane kunabo bonke neyayingesiso futhi isidlakela eyidlakeleni ezazikhona baba wethu Hadebe uhambile ekhuluma ivangeli siyabonga ukuthi kuze kufike la bakhethwe bahambe phambi kwabantu lomkakhe abakaze bakhuluma okunye evangelini bebekhuluma nje ivangeli akusiyeke nobaba oshintshayo athathe lokhu yathathe lokhu yathathe lokhu uma nje ivangeli ulizwe kuye ngizothola kusasa kuyilo lelo akabonga uNkulunkulu siyalibongisa kakhulu ibandla elimbeka phezulu namhlanje ukuthi-ke libhekile ukuthi uhamba kahle noma akaqhuzuka endleleni ngoba ayawa amadoda la enkolweni bazali ayawa abanomzana aphuma umnomzana azashiya umuzi wakhe ukuwa baba wethu Hadebe sizombongisa nje nobaba wakhe kamoya ukuthi azobonakala ngoba ukubona kuvela nje kwakhe kuyisibusiso kulo baba akabonga uNkulunkulu noma ngabe bengakusho lutho noma kusashoko ngale ndlela afuna ukusho ngayo la kuningi afuna ukusho yena uqobo lwakhe kodwa ngokuthi isimo sakhe sisavuma ukuthi asho akabonga uNkulunkulu siyabonga kakhulu bazalwane sibonga nje nethuba enisinikele lona ukuthi-ke sikhulumele lo mfowethu ubaba Hadebe nomkakhe sokuzichazela Amazilo Jehova oye kuye yemeziwa Yesu Kristu engomsindisi ngiyambonga kuNkulunkulu Amen. esengibuza ukuthi usumlahlile yena waba nimtholaphi manje uphi kodwa ngibone sebuye la ukhona ukuthula bese bantu Amen. ngiyabonga nje kakhulu bantu abantu bengizokhuluma lezinto ezayikhulunywa abantu amen lona wayethanda ukuthandaza kodwa bengazwani ukuyithandazela kodwa uthola ukuthandazela itawulo wayigcokele itawulo ngoba niyangibambelela amen mani ngiyabonga mntanami uNkulunkulu anenze kuko konke namhlanje abami laba amen kuthiwa khona kuthiwa abami besho laba yamampela wabona umuntu walenga nje nalona mfana hayi lona wami ngiyazibongela nje khona nonke ukuthi uNkulunkulu ngangibuka ukuthi hawu lo muntu swaba nje hayi imkhule ekhona semkhulile ubheke nangu mina yibo bonke la abami la ngiyaqolisa nje ayamasazi onengimba babla babane ungayi le
woza ungayilemula awubheke usunga kanani sengibathi nyazihamba sabambeki alibonge igama lakho abami belaba amen thola umuntu athi ubani sithola lapha asazani kodwa ke sokuyakhona yezo sokuyayiwa kodwa nawuthatha inyawo ithi hey basofa isayifikisa phansi isayikade induku benkosi siyabonga kuye bantu bami uNkulunkulu angithwale uko bonke angizomenze enhle enyenzini ungabi nenkani ngoba uyanayo ivuke nje inkamba yakho imbala kodwa unenkani kodwa nakukhamba kwami kuyathula ya osiyomsibusisa bathi ngafunda lesi sifundo sokuthi uma ushiye ebandleni yenza sure ukuthi ushiya kunokuthula uvalelise ulilise kahle kwenzele ukuthi nala uyakhona uphatheke kahle esikhathini samanje singena kwivuthondaba ngiyacela nje ibandla likaNkulunkulu bona ngiyazi ukuthi umkhulu uDlela uyathandwa kakhulu kodwa lokho akungalixokozelisi ibandla namhlanje njengoba ephuma amen ngithatha leli thuba lethu singena kwivuthondaba noma endabeni vele silethe ngani ngizonikeza umholi webandla upresiding bishop ubaba wethu Ngwenya to come and do lokhu uNkulunkulu amqokele kona ukuthi akwenze namhlanje.
Haleluya. Ngiyanibingelela nonke emini egameni elihle lomfeli wethu uJesu Kristu. Ngokukhethekile ngibingelela abagcotshwa bakaNkulunkulu abaphethe imfihlakalo yasezulwini. Ngibonile nonke baholi futhi ngiyathoba. Ngiyabonga kakhulu uma ngibona nikhona kangaka. Nceke kaNkulunkulu ezothatha umsebenzi. Ngiyayazi indoda ekhuthele kufanele ukuthi kulunze ngoba indoda engalali makabonga uNkulunkulu. Ngizothatha nje isikhashana esingathi side ngimile bazalwane. Ngiyafisa nje ukuthi uNkulunkulu angisize-ke bazalwane uma ngithatha lo msebenzi. Kungabi khona kungabi ukuhlakanipha kwami, kodwa kube umusa uvela ezulwini kubaba wethu uNkulunkulu. Makabonga uNkulunkulu. Okokuqala nje ngizocela nje ukuthi bangakephi labazalwane esingabo ngike ngihlabelele naso isihlabelelo. Umama wakithi unkosikazi wami ngizofisa nje ukuthi umke umusa uNkulunkulu uhleli lapho, umtshele ukuthi nawu umgcotsho kaNkulunkulu ufihle. Bayangazi labazalwane futhi bangijwayele, kodwa uNkulunkulu akangifihle. Ngenza umsebenzi angibizele wona. Ngiphe baba ke ngiphe baba ke ngiphe baba ngiphe
ngicele nje labagcotshwa bakaNkulunkulu ukuthi basondele uma ngithatha lo msebenzi ukuze bazoba ofakazi. Bangathi sambone ezenzela kodwa ngiyenzela ukuthi nibe ofakazi. Makabonke kuna incwadi ezifundwa lapha uNkulunkulu babudlamini ekhuluma ngomsebenzi. Makabonke. Haleluya. Mama hlabelela nje kamnandi sizokwazi ukuthola umama sithole noBabkhadebe babuyele baye endaweni yabo sizoqala umsebenzi. Hallelujah. Makabonke uNkulunkulu. Singena emsebenzini mama Khadebe baba singena emsebenzini. Njoba singena nje emsebenzini akusikona ukuhlakanipha kwakho noma ukubukeka kwakho okwenziwe namhlanje sihlangane lapha. Noma ngabe bengingekho mina kodwa namhlanje ngoba uNkulunkulu uthi mina ngakwazi. Noma ngabe bengingekho lo msebenzi ubuzoba khona namhlanje. Noma ngabe kungekho eHouse of Light lo msebenzi ubuzoba khona ngoba uthi yena ngakwazi. Akufuni mina akudingi ukuthi kuze kube yimi ozobeka ubhobo kuwe kodwa yilo othi yena wakwazi. Ikhona ngingekho kodwa lo msebenzi ubuzoma. Makabonke uNkulunkulu. Lelinye ilanga sikuyo le ndawo ngingena lapha eholweni kulo sithathu. Ngingena lapha eholweni ngangena ngalo yamnyango lo baba wayehleli lapha hleli khona ubaba uSimelane. Uma ngibheka amehlo ngithi ngizawuhlala kuphi ngami ngibheka ukuthi ngizoya ngaseyinsizweni ngoba ngisanomzimba omncane. Lo baba eme lapha phezulu asukumisa ikhanda athi abize mina. Ngimangala ngithi Nkosi yami ngoba ngakabi nayi bishop bagcwele mose abafundisi lapha. Nami ngihloniphe njobe ngibize emdala. Uma ngihlonipha ngihlale phezukwakhe. Athi siyaphila Siphiwe. Uthi ngiyaphila. Athi hayi kodwa wena awunaqiniso manje. Ngithi hey baba yini ngizolo. Athi lalela. Ngifuna nawe. Uthi manje baba. Athi ngifuna ukusonta nawe. Akukaze kwaba khona umuntu okhuluma nami yimi engibalandayo. Ngaphiwa nje isiphiwo sokuvangela thethwe khona ngumvangeli yimi engilanda abantu. Angivamile ukuthi bekhona ozemva kwami acele athi ngifuna ukuhamba nawe. Makabonke uNkulunkulu. Kodwa lo baba mengibiza wathi ngathi mina wathi ngifuna ukusonta nawe. Akekho la umuntu owazi ukuthi mina ngifasoni kodwa ngizosonta nawe. Mtho. Thina nje. Sasikuyo le ndawo. Yingakho ma ngiqala nomsebenzi ngathi ngifuna ukubuyisela khona lapha. Zikhona ezinye indawo bengizoyikhetha kodwa ngithe ngifuna ukubuyisela lapha. Amen. Lalelani bazalwane. Uma siphuma sihlukana nalo baba yimi engangitshela abangani bami uBabkhadebe uthi uzosonta nawe. Abangani bakhe uthi yes batsheli bakhe uBabkhadebe akasasoni angifonela. Hey naba abazalwane bajikela inyoka lami batshele ubani ngithi kanti yini. Makabonke uNkulunkulu. I'm sure 6 yabaye abafundisi ngoba ama-bishop lawa esambana nami ngikhona asinaqiniso. Asinalo iqiniso. Sifiselana okuhle ngoba ngiyakuhlebela musa. Ngithi nangu ngiphiwe uthi uzosonta nami. Wena wayisothatha isonto lakho ukuthi uphembelana. Umphembelana ngithi ngithe mina uzakile. Umphembelana. 6 yamasonto ajikeleza kalo baba kuJuly the week kumgqibelo athi kanti Siphiwe utshele bani
ngithi hayi angitshelanga muntu ngangisaba ukusho isiyo ngizonke ejikeleza wakhethe mina yebaza wakhethe mina lo baba abanye bengangikhethile bebuka izolo lami makabonga uNkulunkulu lo baba waba ne-understanding ukuthi lona kufanele alandwe ubaba ukhanyile izolo siseNyukhasela khuluma indaba ebuhlungu kakhulu kaMoses uma kusisa isihlahla izwi kaNkulunkulu lithi uNkulunkulu okhuluma kuMoses endlebeni uthi khumula akayikhumulelanga uMoses kodwa uNkulunkulu wathi yena makakhumule then usimbolize ukuthi khona izinto ey'siwayo ney'khonyulwayo uma uya lapha emsebenzini kaNkulunkulu awuhambi nako konke babukhatebe awuhambi nabo konke lo mama umama presiding khuluma indaba ebuhlungu kakhulu ye-wisdom khuluma indaba ye-wisdom kuyoba ingozi uma ngabe ungayicelile i-wisdom thatha isikhundla esikhulu kakhulu kanti i-wisdom wayicelile ngoba uma bethi bagcoba baba ubishop uma ingekho i-wisdom iyabacela ukuthi ngisahamba la evangelini angingabi nale nto yalezulwini ngoba i-wisdom lalelani bazana uma ubishop the rank ebizwa ngobishop is a dangerous one ayikho irank ecrucial noma enzima njengerank yale phezulu udevil umbona eqhamuka ngamehlo uma ubishop abanye odevil bababona kancane kodwa wena uyambona eza ngenxa yerank because uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi ukhona yini uyamazi yini mangabonga uNkulunkulu